Ngike ngathula eside isikhathi ngicabanga ukubhala inkondlo yothando. Kepha ngaphelelwa amagama ngathola sengizibuza ngizobhala kanjani ngokungasekho ngoba phela sesabambelela kumlando. Kuthe kusenjalo kuvele kufakaza amaliba laba bangasekho abahambe egameni lothando asebaphenduka amhlophe amathambo. Ethi thina silapha njena siqukethe ababefudunyezwa inhliziyo egameni lothando empeleni sebethi litholiwe kwalona ubamba. Kanti ababuzanga elangeni osekufana nalowo kuthando lwanamhlanje ontaba kayikhonjwa sebalihambele ey'nyangeni. Indaba yona ikakwa sekuqaleni hlazane betshela ukuthi ukuze bebambe uthando komele bagxile ngasempandeni. Kanti-ke phela empeleni nesintu siyasho kwabesilisa ukuthi mese ufuna umfazi ozovusa ikhaya boguqe ngedolo umcele kuqala empepheni. Ukuze uzothola okohlala ungunaphakade enhliziyweni ubalekele lo thando lwanamhlanje usalabheka ukuthi kumkanjani kwena emaphepheni. Ake ningixoxele ngampela hlampe nina niyazi ningitshele ukuthi kwakutheni. Uthando selwathengwa ngemali engaka caca ukuthi awuyilutho uma ungenalutho kwena ephaketheni. Zolo lokhu imishado besibona mihla namalanga kuhlezi kwindaba evelele isematheni. Njengoba namhlanje ontaba kayikhonjwa sebayiphendula indlela yokuzuza imali bengena bevele bebheka ama-divorce nokuthi lapho bayophuma bephetheni. Mina sengiqala ukubona engathi uthando la ngempela hlampe salishiya emandulo. Ngoba lolu lanamhlanje angiliqondi kahle engathi kwabanye selaphenduke inhlupheko impendulo. Kanti naphakathi kothando nenkanuko sekwabanzima ukubona umehluko. Inkinga baningi abafika bembethe isikhumba semvu kepha meke bakuthola bakufunayo kuwena kuqale kube neyinguquko. Ayi mina lolo namhlanje uthando lungifakela uvalo ngamanye amazwi ngingasho ukuthi ngiyalisaba. Vele ngiyazi abanye benu bazongigxeka bathi ngeke ugwabini engathi unehaba. Kodwa iqiniso laziwa umnikazi kofakazi unembeza ukuthi la kunina kunenqwaba. Yabantu abathandana nabantu abangaphezu koyedwa kodwa mina ngingakubuzwa lokho ngiyazi ningakunqaba. Isisindo sokubaluleka kothando sesiya ngokuya siyashabalala abantu baliphendula into yokudlala. Kuneningi labantu abafunga ifungo ejulile kwabanye abantu lathembisa kodwa ngasese bahambe belala. Lento engikhuluma ngayo ngiyazi niyayazi mihla namalanga ahlale sizwa bekhala. Kunabanye abahlezi emshadweni nabantu abangabathandi ngenxa yemali asebelinda ukufa kubona ukuze bezosizakala kuvuleke ezabanye abantu ikhala. Hey kwaze kwanzima cishe sonke siphukile inhliziyo othandweni. Sengidabukela nabangemuva uma thina sithwele kanzima kangaka kodwa emjolweni. Sengiqala nokubona engathi ingcosana kakhulu kulesizukulwane yofika emshadweni. Ngoba ukungena othandweni namhlanje sekuwukusifaka enkingeni ngoba hleze ngasa kusasa inhliziyo isiphukile usucabanga nokuyoziphosa eweni. Njengoba namhlanje kunabafethu umhlabathi asebawuthola ngesifuba. Ngezimo zokuthi bazibulala abajolelwa abafazi babo ababeka ngenginsila zabo ngazo benza imikhuba. Mina sengisaba ngisho nokuthi sesiphila nabesimama abangakhathalele kuthanda nakuthenjwa abashoyo bona ukuthi intwala ngewisa bayayiqhuba. Abesimama abashoyo ukuthi indoda iyadliswa ikakhulu uma inemali uze ulibambe ungalidedeli uma utholile wemntase lelo thuba. Mina ngibuye ngibone ngazi ukuthi thina sifani nabazali bethu mhlawumbe sasingadalelwe omaqondana. Ngoba noma umtholi omthandayo uthola ukuthi yena akakuthandi uthanda okungcono kunawe ngakho-ke kulukhuni ukuthi izinto zingaqondana. Sekukaningi sibona abantu bengena othandweni kukuhle kuthi ngakusasa seyuyezwa kusengokunye ade beyithandana sebeyazondana. Abantu ade bembatha ingubo eyodwa bephenduka izitha abanye bephume sebehlehla nyovu ebudlelwaneni nangey'khali sebekhombana. Ingakho-ke ngike ngathula eside isikhathi ngicabanga ukubhala inkondlo yothando. Kepha ngaphelelwa amagama ngathola sengizibuza ngizobhala kanjani ngokungasekho ngoba phela sesabambelela kumlando. Kuthe kusenjalo kuvele kufakaza amaliba laba abangasekho abahamba egameni lothando sebaphenduka amhlophe amathambo. Ethi thina silapha njena siqukethe ababefudunyezwa inhliziyo egameni lothando empeleni sebethi kutholiwe kwalona ubamba. Gwabini, Lushuno wembongi. Danke ngibonge.